Hey, ngikhonjuzwa umshovu lapho sengakhohlwa lapha kaMashu. Lapha kaMashu bafowethu ngicela vele lapha kaMashu. Ivele lenkeshemba noma ngabe itohoza. Ngo 2010 lapha yana. Sakoleta ithumbu. Sakoleta ithumbu sa-order ithumbu. Sadla thiba sofanele kukhokhe minimal anginayo avele ngaphuma kuqala ngejubala hey sangilandela ngejubala manje iyangidla lento ngingaze ngife ngiyacela leyo mpungushe eyiqashe lapho ngoba buyaphela umsebenzi ayivele ngiyekhokhela noma 5000 ngicela ivele futhi ngiyacela leyo mpungushe ayivele sikhokhela imali yakhe